Ngiyandingelela abantwana benkosi enkulu ukuthi kuhlelwa amaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela wasedima besabe yamfundela umthandazo wesabathi inkosi imbusise. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Mano Jehova Nazaretha isizukulwana bandla lenkosi masikhulu kwesithandaze. Amen.
ngokuphinda ngiyanibingelela abantwana baNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ubaba mkhulu nomkhulu bami nobaba, njengoba nibuthene la, ukuthi nize ngabo ngeyindlela ngeyinhlobo baze banemukelisa. Usinkosi ubusise alobu Nazaretha uchoze sithaza abantwana baNkulunkulu, Nkosi zinibusise. Uyangithokozisa futhi uyangijabulisa ukubona nibaningi kangaka emzini wasethembalethu, ukuchaza ukuthi umthandazo kade hlale nguthandaza ukuthi ngiyacela ukuthi igoli libe linye. Ngiyabona ukuthi namhlanje linye igoli, abasekuthuthukeni nabasethembalethu bayinto eyodwa. Ngiyafisa-ke ukuthi njengoba nihlangene kanje nize ningaphinde nihlukane, ngoba manihlukana nivumela uSathane uthathe indawo. Ebese ejabula. uSathane akayithandi into enhle.
mawuyibona into enhle engathi akayifaka unyawo kube khona ukuba ngumsindo phakathi kwenu. Ngiyacela kungaphinde kwenzeke kwakwenzeka. Namhlanje umhlangano uyavalwa. Umsukuluko siyahamba sintabazwe. Isabe ngathi wonke umuntu ula nongekho la eNazaretha ngaba khona intabazwe. Angaphinde kube khona ukungazwani phakathi kwamaNazaretha, iNazaretha nelinye kufanele kube nibe munye. Angazi noma nina senunqobile umhlaba. Senunqobile umhlaba. Angazi thina enisithi awuthi nibone mina ngiyindawo uhlala ehleli la. Kepha babahlela athize amabandla bayafika beze kumina la bezocela zonke izinto zila kusheme. Angazi into zenibone kanjani ukuthi senunqobile umhlaba. Ubaba mkhulu wathi yena kubantwana bakhe, bantwana bamnizeni ingane imbuzi indlu yami yokugcina ngokhonkolo ngoba ngifuna ukumila. Umila ngombozi umhlaba namhlanje ushembe umbozile umhlaba. Niyazibona ukuthi bangakanani nje banila. Ngisho uhulumeni mayefuna abantu abangakukhipha amabhasi mina ngikhipha ngisho isende. Kodwa nizile la uba niyazi konke enzoyithola la kushembe. Niyabona siphuma phi? Saqala saye Cape Town. Sakhuphuka saye Mozambique. Saye eSwazini. Asingo ukuthi sithanda ukuvakasha kodwa ibona abacela thina ngoba bayabona ukuthi ushembe uyena oyena emhlabeni. Ngifisa ke banazathi nazi ukuthi nibakhulu. Ningaphinde nibe lokuqoqoqo esontweni. Futhi asingafuni ukuthi babagcotshwa sonke, abagcotshwa babeyila abagcotshiwe. Kwama sesigcotshwa sonke ubani ozolalela omunye. Mase sabagcotshwa sonke ubani ozolalela omunye. Ngifisa futhi ukuthi la abantu abafikayo esontweni abangayigqoki bemhlophe. Nina seniyigqokile bemhlophe senibadala esontweni. Nibalulele isandla. Nibamukele ngezandla ezimhlophe. Nibatshengisa indlela yokuthi kuphilwa kanjani lekhaya. Mhlaba wonke mhlamba niboni nozophelelwa lekhaya. Kunyanga ezulu sengubasela ngibona ukuthi manje ucisha namhlanje lo mlilo ubasoye umkunyanga ezulu ushuva ngango. Bangena imihla namalanga abantu abangayigqokile bemhlophe bezocela. Konke abakudingayo. Ngiyafisa ukuthi masebecela bakuthola abakudingayo ukuthi baba amaNazaretha. Kuyenzeka ke umuntu la ekhaya afike ehamba ngelishe. Engelo eNazaretha. Engakangiboni ukungibona mina. Shemba kaza ithi akuze kube ukuthi into uyithandazela ngokuthi ayithinde.
umoya kaShembe nje mawafika kuleyo nto uyaphila leyo nto. uShembe futhi uyinto ongeke esayiqonda nesingayazi ngoba ungeza kufika umuntu la ethi sengumsindise yimile nje lapha mngweni athi sengumsindise engozini yemoto ngoba uShembe uthi ehleli la abe kwezinye indawo ebese eshumayela la ebe esindisa imphefumulo kwezinye indawo. Leyo nilelifa maNazaretha ni uphuco umuntu ngakho ngiliphatheni kahle. Zikhona izinto neinkonzo ikhona kodwa ayikho eyofana nalena yino. Ngiyafisa ke bantwana baNkulunkulu ukuthi njengoba sintabazo ngiyacela ke bangabi uvanze abantu lapha ya ngoba mhla siqala ukuyentabazo baduka abaningi angifuni ukudukela noyedwa umuntu legame. Futhi amanzi ngifusela amanzi lakhiwa khona akhiwe eduzane ngazi umuntu ayosithela ngale yakhe athi ufuna amanzi yonke into ngifuna ibe seduzane ukuze baphephe abantu. Sathetha kakhulu thethiswa namacala abaye baduka babuya sebesangena ingqondo. Intabazo yebantwana baNkulunkulu isiyino. Wabaleka umlungu owayekade ethi iplazi lakhe lelo wabona sekufika onesisindo ngaphezulu kwakhe wabona aseyilutho namanje akazi ukuthi washonaphi. Phela uShembe weMaNazaretha ngeke simazi. Kwafika ngelelanga umbishop Mkwena wakhona la eGoli ethi uyogcoba umkhulu wami inyanga yezulu. Kodwa wayogcotshwa umuntu wakade agcotshwa. Ngoba bagcotshwa entabeni bebabili kumkhulu ilanga nomkhulu inyanga yezulu. Bobabili bagcotshwa entabeni ayekho oyinemandla ukuthi aphinda abeke isandla sakhe kubona. Wathi mayefika ke uMkwena sekufanele phela mamgcoba umuntu ngoba uthatha ukuthi umuntu atakela umuntu umbeka isandla ekhanda wangazi ukuthi usibeka phi isandla wasegcina seyisholo yena wathi angazi ukuthi fanele mangigcoba umuntu onganga nawe ngasibeka phi isandla futhi ngizombiza ngokuthi uyini. Usulo ukusho nje into ubala ukuthi cha uNkulunkulu. Mina la ekhaya ngaqala ukubona ngomkhulu inyanga yezulu umuntu uyasukuma kade ehamba wheelchair ahambe bese ehambela ngenyawo zakhe. Le nkonzo la ekhaya ayinamona. Nabelungu bayangena ngelinye ilanga kwafika umlungu la kumina sebeqedile inkomo zakhe abantu. Umlungu neplaza wasefika eyibika le ndaba efika neLinazaretha laselimtshela hayi ake uye ngapha mhlawumbe kuzosizakala. Mayefika lo mlungu usiyayikhuluma indaba ukuthi manje baba ngizokhala inkomo zami bayikhipha ngesibhobo sephilile inkomo zami ngase ngithi mina kuyena awusephilile okay yeze nje letha amanzi. Kwase waletha ke lo mlungu amanzi ngase ngwalusisa amanzi
Ase ngumchaze ukuthi lamanzi la uyabona leso sibhoko uphuma kuzona inkomo ufika uchele ngawo nje zonke izinto ucela ngawo lamanzi. Wasecela ke lo mlungu amanzi lesibhoko uphuma kuzona inkomo. Base befika labafana bayithatha inkomo zakhe base beyiqhuba. Bathi mabefika kulesibhoko bafikela ubuthongo obunzima. Balala. Hayi ukulala lo ukuthi uyazela abahonqa. Kwaduma ibhasi. Hayi umuntu wayibona inkomo zakhe wayiphelele seyobheka ukuthi la kade ngithe ngacele khona kanjani. Wathi wafica belela azange saloko ehlupheka ukuthi uzobafuna intoba noma besebiza abafundisi bese bathatha. Wasefika ke mina wazobonga ngeinkabe ezinkulu embili wasethi Shembe ngizokupha indawo ukuthi labantu lo mama atengilethile ukuthi bathole indawo yokusontela eplazini lami. Wasesipha indawo yokusontela eplazini lakhe lo mlungu. Kufanele niyazi lento ukuthi yino futhi yasetshenziswa kanzima wenzelwa nina yinto efanele niyiphathisa kwikhali zamantungu njengoba vele somntungu thina. Angithi niyabona kusasa kube kubhabhadiswa abanye abantu abazothatha lezi ndawo zenu mangabe nizohlala ningaboni nizana. Bazofika bayithathe lento basho njalo abanikazi balokhu Nazareth. Bayofika. Bofika bayithathe indawo zenu mangabe nidlala ngazo nini. Asiyeke futhi la isontweni ukubanga ikhundla. Siyeke futhi ukuthi mangabe ungazwani nomshumayeli wethempeli bese uhambe uyofuna amatshe sowenza elakhe ithempeli. Alakhiwa ithempeli ngaphandle ukuthi licelwe umfundisi. Alikho ithempeli ozakhela lona. Ithempeli umfundisi mayebona ibandla la ngakuyena likhula nabadala sebengakwazi ukufinyelela la likude khona ithempeli. Ube sebuye ezocela la ebuhleni ukuthi baba ngizocela manje kunezaguqa lapha sezinini ayisakwazi ukukhona ukuthi zihambe iyubanga lide bese ngithi mina ayikho indawo enibonayo bese thi khona indawo eseduzane ukuthi mina ezanti ithempeli bese ukhona enozofunda lapha fundisa bese bethi ukhona bese lezi zonike phela bese umfundisi eyalibusisa. Awuvele nje ubeka amatshe ngokubona amatshe egcwele amaqele nje. Ngoba leyo lisusa impi. Ungathanda iminikelo uyithande, iminikelo ungabuyithanda. Omunye umkhokheli wathatha utiki mabesho emalini kababamkhulu. Utiki imali encane kabe uyayincane ngale nje uthi yaphefula nawo moya. Kodwa ayisisinda asikhathi esefikile emahlukana ndlela. Isimvimbele ukuthi uzoya kwenu kabani izulu. Ngiyacela ke nina Tayisuthi ningacaba ukuthi mnikele into yokudlala. Khona wayethi mayinikelisa la ethempelini lasebuhleni. Bese ethi awusafa woma bese ethatha enye imali athi ngidrink. Hawu washushembe uthi ukuthi washushembe uthi yabuthatha masebumile. Ngasathi ushembe ngene emlilweni wangena yini. Njengoba phela udumela iminikelo ukuthi washushembe. Uhambe isikhathi. Esenza lezi zinto eziphicelezi.
nango anokwenza okuhle khona ningeke nilahle ugcineni. Kubi kabi uba yiNazaretha iminyaka bese ufa usuqofiwe esontweni ufela le usufise ngathi manje ungathethelela ubuye bese noma usungafa kodwa manje mawubuyisile esontweni yimbi leyo nto. Anohamba ngobuqotho phambi kwaNkulunkulu nenze konke kuyimfiso zakhe nentando yakhe ningazenzeli okwenu. Futhi webantu bala eGoli uyizwa kuthiwa la eGoli khona into ekukhuphula. Mina ubaba azangitshele ngokukhuphula futhi nomkhulu azangitshele ngokukhuphula. Ubaba mkhulu angimazi nomkhulu angazangitshele ngokukhuphula. Angizo kuyiphasisa into engayazi. Ningazenzela phela nina maningi amaqhinga okubulala ikati. Ukukhuphula into engekho kuleli bani masibuyele eqinisweni. Kodwa ngisho ukuthi ngiyekeni. Ngoba khona kuyayiphilisa eminye imizi. Thiba phela intshontsho ungabanjwa. Masubanjiwe sekuyicala. Ukukhuphula mhlambe bayaphila abantu. Yake ngibasuseka abantu entweni ebaphilisayo. Yazi ngikusho lokho ngoba ngelila umuntu la ngizoba ngifikile la. Uzocela kumina ukukhuphula ukuthi naye angiyazi indaba yokukhuphula. Ngicela abantu ucela uthandazela abantu, bacela ukukhuphula, ngikwazi ukukhuphula. Ukushula nje usuke eshisuka. Kodwa phela angisho ukuthi ngiyekini. Ukhona phela into ethiwa umthetho kaShebe bese bakhona imikhuba yasesontweni. Ngeke nixabane ngaloko ukukhuphula akisho ukuthi ngiyekeni ngoba senakujwayela. Ngeke nixabane nisikiphe uTikTok. Ngoba senafunda uTikTok manje mase nikhuphulile nikhuphulane nje nodwa. Kufana nokuthi athi umuntu oyokwenza abadala emzini oyindoda. Bafike bathubani masumemeza labantu bala kulowo muzi. Usumemeza amakhehla komunye umuzi. Bafike bathubani. Mabe lelo khehla ngenhlahla ngaqhamuka ngathi ubani lo. Ongalihlonipha ulibiza ngegama. Yabona mina umnakwethu umkhulu inyanga yezulu ngifanele ukumbiza ngegama mangabe ukhona engikwenzayo ngoba uyena sibanga nayo intombi masibi futhi ngizwa mayibizwa yimina kuba bese mayivela bese nje umntana ungikhumbulile namhlanje asahambe umntana siya khona lapho bese umsebenzi wenza ube nesiqi uphumelela. Kodwa ke phela ke mangabe kuthiwa akusekho baba kulowo muzi akusekho kukhona ingane noma eyomfana eneminyaka 5 uyakwazi wena mfundisi noma wena mshumayeli ukuya lapha bese beyakubhalela incwadi abawumuzi lowo bathi
tshela ingane isho uzokhipha lamagama okhiphela ingane ningane ezompopoloza imemeza. Ungabemezi wena ngoba kusasa nje kubona izwe la kumina nithi hayi sengihlabe ngibahlabela njalo kodwa abafiki. Angeke afike umkhulu wakhe emenyezwe indoda yakhe omunye umuzi. Angakaze ayibone saphila. Izanelo Yezizolo Yesiye Yesiye Totwa Asano Izanini Izolo Yesiye Yesiye Totwa Asani Zilo
Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu. Nkosi zinibusise. Ngibonge abantwana bakaNkulunkulu. Ngibongele lonke izwe la eGauteng namaphethelo. Ikakhulukazi kulomuzi sibona namhlanje. Ngokuthola ngale nhlanhla ehlele phezulu kwenu. Ukubani ushembe namanazareti asebuhleni anikhumbule. Uthi nama kunzima. Kepha nilithola isonto lodwa. Isonto lodwa ke elicishe lifana nenyanga mabe ushembe nikhumbulile ngoba usuku olodwa lifana nesonto. Khona one day abanye ngeke bavakashele one day isuku libili kunye. Ngendlela lapha ke bajabule ngayo mase ngifikile. Bajabula baze bakhala inyembezi. Go one day. Ufunde lapho baba. Isaiah 66 verse 10 no 11. Yani mema afowethu nani usuku belunye ngibavakashela abantu bajabula baze bakhale inyembezi
ngoba namhlanje ushembe senyama niyabona nje banginika leli soto elilodwa isifiso senhliziyo yami ngabe nginika amabili kepha inhliziyo yami ngisebenze ukudlula ikhalenda selibekiwe ukuthi namhlanje sengibathemisile abalindi abazo abalele abasala lelalizwe abashiya ngoba umkhundla yoqala uNdazana sengibathemisile ukuthi ngiyeza abangihlangabeze ngiyabonga abantwana bakho masithole usungayifunda baba Thokozani kanye neJerusalem. Thokozani kanye neJerusalem. Nethabele nonke nina enilithandayo. Nilethabele nina nonke enilithandayo. Baba. Jabulani ngenjabulo. Jabulani ngenjabulo kanye nalo nonke eninilililayo. Jabulani nonke Jabulani nonke kanye nalo nina nonke enilililayo ukuze nicele neliswe ukuze nincele naniliswe baba ngamabele ezinduduzo zalo baba nenyiselwe nename kugcwala kwenkazimulo yalo ngiyabonga baba kusibusisa futhi ke thina masikhothe eBhayibhelini sithi nje thokozani kanye nomuzi wasebuhleni nilethabelele nina nonke enilithandayo jabulani ngenjabulo kanye nalo nina nonke enililililayo namhlanje umuzi wasebuhleni ula kunina noma ngaba khona isabatha ebuhleni ngoba usali lo muzi kaNkuluNkulu empty kodwa ngeke libe likhulu nje isabatha elitholwe yini namhlanje njengoba sila phathi wenu umzi waseGoli sizolwa nedimoni lenza kube noqhekeko phathi wenu akufanele kube khona uqhekeko phathi wenu fanele nithandane nihloniphane nibekezelelane ningabe umuntu munye manje thina nabonyazi akufuneka kuphinde ibe khona impi Hayi niyabona siphethe ndula. Othanda imba ngaphinde lutshwaleni. Ayolo bayalwa ke lapho utshwaleni. Bayakhipha futhi namazingo esibhakela. Hayi ngodokotela. Isiqhwaga futhi asikho esontweni. Khona inhla isuthi. Shumayeli bangena umfundisi abantu abaphethe isonto imgogodla webandla lo inhlakazi yebandla ayisiqhwaga sikho mawuthi isiqhwaga kusafanele ukuthi ayi uyothandazela yabona eZayoni nina nasinda nina yabona eZayoni mawusiqhwaga eZayoni umfundisi wakhona ekudinga uyaphela ingovolo uvela tshela abantu mbambeni bese bekudumela laba bese kuhlaba ngeingovolo usuvutho nina nibahleke ngoba siyanthandazela ukuthi aliphumi idumo lolaka mina ngazi ukuthi nina nabakabhombele nabo umuntu ibani munyeke nithokozelane ngezikhathi zonke ngabe bikho othi uyashaya ngabe bikho futhi umuntu omsabayo esontweni
nina into efanele nibe nayo fanele nicele uNkulunkulu oshembe ngaba babamkhulu ngaba umkhulilanga ngaba inyanga ezulu ngaba bothi ngaba yimina futhi bese nicela ukuthi shembe sisize wehlisele umoya wakho phezu kwethu ngoba ungaba yikholwa ube yinazo kodwa mangwena umoya kashembe ukholwa wakho akusebenzi ngalutho ushembe wasiqoqa amaNazaretha ukuthi sibe yinto eyodwa singaphathi ngisho induku uma siza la esontweni ngifundele naye le ncwadi le uJakobe 15 verse 12 yak 15 abantwana bakaNkulunkulu bayathandana abantwana Moses. Usithulile baba uJohani kukaJohani 15 verse 12 kuya 15. Yilo umyalelo wami ukuba nithandane njengalokhu nginithandile. Ngithola baba yilo umyalelo wami nithandane njengalokhu nginithandile. Akakho nothando olukhulu, akekho onothando olukhulu kunalolo ukuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ningabahlobo bami uma nenza nenza lokho enginiyala ngakho.
angisasho ukuthi nizinceku angisasho ukuthi nizinceku ukuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani kepha ngithi ngabahlobo bami uba konke ngokuba konke uzwile kubaba ngazisile wona sesiqedile ayiyeke baba yeke bambe lapho angikhethanga nina no kodwa ba ncwadi ithi mangabe ngifisa kube lithokozelane nithandane yilo umyalo wami ukuba nithandane njengalokhu nginithandile akekho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe ningabahlobo bami anisewona amaNazaretha akude nami senabahlobo eduze kwami kepha ngingabahlobo eduze kwami manenza lokho nginiyala ngakho manenza okwena nibona abahlobo yimi ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu inkosi izenibusisa asithandane heleze umoya wokuzwana phakathi kweNazaretha neNazaretha ukuze uNkulunkulu athokoze ngathi ibani munye njengebumba lasimende ngiyobaba mkhulu asho wathi ibani munye njengebumba lasimende ningavumi umuntu ongene phakathi kwenu funda ke lapho amahubo 1:33 verse 1 Nazaretha ingani munye alizothandwa Jehova amaNazaretha ingani munye alizothandwa Jehova alingahlali Yesu alizolashwa uJehova awuthandanani nibe munye anizothandwa uJehova yothandanani nibe munye anizothandwa uJehova sithola baba masithulele isho baba kuthule manje umpopho uthandanani nibe munye anizothandwa uJehova yothandanani nibe munye izothandwa uJehova awuthandanani nibe munye anizothandwa uJehova yothandanani nibe munye
kuhle kumnandi kangaka. Bheka kuhle kumnandi kangaka. Ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye. Ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye. Bemunye. Ingahlali nehlukane. Ingahlali nehlukane. Anizolashwa Lutheula awuthandangani niwe munye anizothandwa uJehova uthandangani niwe munye uzothandwa uJehova. Ningavumi eManazaretha umubi angene phakathi kwenu. Ngifisa nina nithandane ubusuku nemini. Nithozelelane ubusuku nemini. Niphilelane ubusuku nemini. Nibe abakashembe. Bese heleza umoya wokuzwana phakathi kwenu. Ngoba phela njengoba nilana niyazi ukuthi niyazwana. Kodwa fanele nikhuphule uthando lokuzwana. Lubuse enhliziyweni zenu. Ngoba kuyenzeka sithi sizwana nomuntu kodwa hayi kahle hle khona esontweni. Mina ke eManazaretha njengoba ngile phambi kwenu angizili ukuzonishumayeza. Kepha ngizonivuselela ekhulwini nako. Vele nje wasila singamakholwa sonke. Akekho futhi umuntu ongelona ikholo emhlabeni. Wonke umuntu uyikholo emhlabeni. Ngoba umuzwa mayiseshawa esekhala ukuthi kanti uyikholo indawo uNkulunkulu wami ngaze ngafa. Awantu uyamazi uNkulunkulu. Kusho ukuthi akekho umuntu ongelona ikholo emhlabeni. Phela nje ukuthi akayikhethi inkosi yala kuthina. Kodwa lo le uyikholo. Umuzwa ukuthi uyazi kahle ukuthi awuJesu indodana kaMaria ngawukele. Siyaqhuma ke isibhaxo lapho. Bese uyambona lo muntu uyazazi izinto zesonto. Usho ukuthi akekho umuntu ongelona ikholo. Kepha kuyenzeka umuntu alingwe into zomhlaba bese ephuma ekholo. Akhona futhi aManazaretha aphumayo ekholweni. Bayakhala abazali abazeli ingane zabafana nezamantombazane ziyafana. Bazaba uyabona uma wakho uhamba nawe akufundise ukuthi khona into ekuthiwa insimbi. Uhamba insimbi. Khuphuke ugide. Bese ufunda into zomhlaba. Kunezinto zomhlaba ke la. Uthi mawafunda zona uyaphupha. Abazali omama labahlali ekhala ngeingane uthi ziyafa uxhwala. Ziyafa iyunga. Uyangixaka ke umuntu mina aphuma esontweni ayophuza utshwala. Kodwa phela ngeke uyekise ingulube udaka ibithanda.
kodwa ufanele uyincenga inhliziyo kancane uphume utshwaleni ngoba ungabuthenga utshwala kodwa ubheke ukuthi mawusufika ekhaya uzofika usiphethe isinkwa mawuphuza utshwala noma uzophatha utshwala phela ngeke ushebe ngesinkwa kushuthi mawusuke wathola utshwala usuthola into enkulu kakhulu emhlabeni usungalala ungadlile wasenandaba naney'ngane zakho ushwala amaNazaretha kulabantu abaphuzayo kufanele ngabe beyayekwa into engakhile ukuthi awukho umuzi wakhiwa ngotshwala khona phela amaNazaretha aphuzayo ngikhuza wona angithi nikhona amaNazaretha eniphuzayo nifanele nikhuzwe phela asingavumi ukhala buyayeke utshwala wemaNazaretha nasey'nganeni zenu leziphuzayo noyishethu buyayeke utshwala wathi wahlula ingcence wathi wawuphuma esibelethweni samakho wafica kuyo kukhona yona emhlabeni kodwa wayihlula wayiyeka uthi utshwala buyeke kanjani into oyifica usumdala usuneshebe usho ngoba uyabuthanda sengiya ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu asingavumi inhliziyo zethu zisikhiphe ezulwini asibeqotho ekholweni asingakuphoqi futhi ukukholwa akube ukuvuma kwenhliziyo uma inhliziyo ingakavumi asiyincenge izivume ngoba mangabe sishesha sithi siyakholwa sizohlupha esontweni inhliziyo ke bantwana baNkulunkulu eyisitho esincane somzimba kodwa siyakwazi ukuthi siwulawule umzimba simlawule nomuntu iyakwazi ukwenza okuhle iyakwazi futhi ukwenza okubi ugcine usisebenzi usebenzela uSathane ngenxa yenhliziyo into efanele yazi inye ukuthi njengoba sila sikuphelele ngabana basike sangena nje la kulamatsha amhlophe saphelela waqala umthandazo so sesizulwini kodwa ke phela uyiphumela ngokuthanda kwakho ngoba loba sila ezulwini noSathane ukhona ngoba sebabazuza laba lapha kumathaveni usefuna thina manje esifaka ingubo emhlophe ufuna abazuzayo uSathane la thina ubona njengoba sila bakhona bazokhala ntambama base ngilahlekelwe into ethize ngalahlelwe into ethize imoto yakho igqikiziwe kanjani igqikeza imoto yakho usebenzisa ama-seat zamakholo sengiphetha-ke bantwana ukuthi uba sonke sihlangene la sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila sizolungisa sizocenda indlela esihamba ngayo mhla ushembe siphuca lo mphefumulo wasinika wona eqaleni futhi sizomnxusa ukuba sikhumbule ekuphileni kweminyaka yokuphila kwethu bese singenisa ezulwini lakhe ngoba phela ushembe unazo zonke izinto
ushembe la emhlabeni aphinde abe ushembe kwelizayo. Siyacela ke ukuthi ushembe asilungisele inhliziyo zethu. Bese sigeza zona inhliziyo zethu zibe mhlophe hlakale ngoba sigqokile. Sengiphetha ke ngempela ke emzini ethembalethu. Ngicela bonke laba abafikile abasivakashele abangayigqokile kube mhlophe. Uthi uNkulunkulu abazasikhumbulele bona. Abaphumelelise ezifisweni zabo. Nabafike begula abaphilise. Ngoba phela ushembe unguphila. Akayise nendlela zabo. Abaqaqele namafindo ababeboshelwa wona. Ukuthi bangaphumeleli konke abakwenzayo, ushembe abenze baphumelele. Kusibusiseni kuzwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo seshumi nesishiyagalolunye 19. Sicela umvakeli makho wasesiphiweni asifana isihlabelelo inkosi imbusise. Kusibusisa phama bangcwele.
Kosemhlaba mhlani icawusina lento abayepheza. Kosemasima khahlele ngentsakazo. Abanye bemasima khahlele ngesonya nenqonqodwane nedangabane. Kosevunywe ngabasebuhleni bethinyo sibe nobusi ithi ngilashisa umosi imvula isuke efini. Ihlumbi thini lalisa amaqubula phezulu kwetabo omhlangano. Kathi ugadla ngentaba ihomisi bakusolo hleze isola. Kwathi phezulu kwentaba omhlangano kwasala qhethe ingungununo. Kwathi phezulu kwentaba ihomisi kwasala inyoni kayiphumuli. Ingxongxombela isigadle ngumndanana wenkolokodela ungadela ugiye ngamakhosi kwaNtabankulu. Abemnikela usesandleni ogiye inkosi yakwangcobe emanqadini egiye alibona unyaso oluvela ezulwini. Kwakhe inkosi yakwaNdlovu yakhe yalibona unyaso oluvela ezulwini yasebathenjini kaQumbu. Ekhe yalibona unyaso oluvela ezulwini kulasebhizane bafika balibona unyaso oluvela ezulwini. Ngase kwakumkhwanaze efika luzudumo oluphakade. Yafika luzudumo oluvela emazulwini ibingangantaba. Thabexoxelana beyiphika. Abathe baphika bavuma. uNkulunkulu wasebuhleni egaleleke ngemakwete. Uthi kujela umhlaba ngamesaba. Uthi kujela ngengcwele kwabamphikayo. Ujikelezo bengabhanqule ngobungcwele basezulwini. Obevuselela inhliziyo zabantu zisekudukeni. Okubabhizi bethishileka. Ababethishileka kabendleleni yasebungcweleni. Insuku ayike sensimbi ijoko lensimbi lihlala abasemhlabeni. Indaba kaMr Mankamthetho ephenduka insemi isimi ngokhande. Indaba kaMr Busa Zwane ephenduka insemi isimi ngokhande. Indaba kaVubuso labantu uThelezi yaphenduka insemi isimi ngokhande. Insingisi abathe amaphiko lasethembelizayo. Yasuke ejubalale abagoqa amaphiko laseBen Park. Ababanosisi beguqe bemanzonzo bethi bophozo khokho. Qaqala nguqela ukulibomba unyaso oluvela emazulwini. Umenza kanjalo wesenza loshithi isivivane emangqongqo iphusha zasemhlabeni. Efike satingasha singasibani isivivane sasezulwini. Abesilaba amagama egameni ladlula waceze esibukweni. Inhliziyo zabo bizayisho amalemi igazi eligagula igama eliphakathi. Okhalaza abasale bothi buthume xa bothi. Itshuli zaphenduka itshodo shwalenta abangaphesheya enxiweni. Wena wasola umlomo baba nomlomo bozolibisa unyaso uthi ingazisila sabasesiqale ekusweni. Abaqalekiswa hlazane beyiphika indlenya ngasezulwini onyazini nasezulwini. Umagama ezulu. Uphosa kuzama ugqemudla kuba bothi bebhaliso bekhothisi. Apha kwamathabela sifuba usiphinqa abakhasana ababhengise babhina ngoma basala bayifumane ephepha. Uyikilanya lasezulwini uqakaba bhanda besana silonda. Mbanda besana silonda kubambelela kabubambelela ngoshabodakeni. Inkosi yesizwe sibone emabeleni umkhala ngubisila samabadlenyokeni. Abasikhala savuma abafakazi umntwana akafihli iqinto bengafihli ifakazi. Ethi xosha kabombela sibone enyazini. Isila samabade samqala bagqule ekhakhela esifasa sebhekulu. Babathi kwangena unyazo wabusa uhlwibithela walalisa amaqubula kwasenenezibekewu. Vele amagcina asemhlebe sebephenduka inkonovu babewesheza wethemba. Amangantaba amangamhlaba babezulu bavumile. Untulisi kakhandeza sabumana amatha ngoba wasezulu. Intaba zikabawezulu sabumana amatha ngoba wasezulwini. Untaba zaguqa sabumana amatha ngoba wasezulwini. Untaba zikadini ikhuluna sabumana amatha ngoba wasezulwini. Intaba zasekuthuthukweni zisabumana amatha ngoba wasezulwini. Umbhabhadisi wamashesha ngena. Asuke umbhabhadisi abalelithula umhlaba ngekubosizezulu. Wabalela ethini lomhlaba babheka beza. Kwabezulu sebevuma ebathwinkezanya lwasezulwini. Sendlala khukho olususeko lasenkonjenjane ebegudlana ngembonga. Uguqa abadele kanti akadeli umuntu. Udondolozela ngabesaba. Odondolozela labasekwasa. Inkosi enethele kwadangukusa kwaphinde kwahla kwadangukusa. Inendelelilento zino nogwindu bebika isivakashi. Phezwentaba ikhenana. Shwele ntaba ngaphesheya nesenxoweni. Wanosela nomlomo bazolibisa unyasi. Uthi inkazisila zabasesiqale ekusweni. Babasemhlabeni ngoba basezulwini. Basebevumile bathi awungangantaba kwabasezulwini. Ujikeleza umhlaba. Bafike bavuma wanaseMozambique bethi inkulukumba abakokwana wena makahikulo sathi wasalifanele nabangwane. Ahenenile bethali sona sitya sakushonga. Ukabadele uNkulunkulu wasebuhleni
uzungasuku esakho isihlalo sobukhosi akho umuntu angene emhleni sakho lingazi wasezulwini uqinisa bengabhadule njengehlwimbi ishingishane sezulu esabhulisa ihlangu kwashabalala amacala nani zigedamani zingadlali lonyazi lwasezulwini uguqabadelo bengadelanga ngabasemhlabeni bafike baphuma balasembe ngamakhosi enyanga sezulwini wayengayifakazi lemlushambe ethi kwelasebolishukhi uyizwile kasikasana mqhubelo ethi bingeyasithathu nasenyongweni bingeyasithathu nasemgcoleni untabaza sentabazwe esakumele amathemba sezulwini umbhujabulisi wamabhubesi neziko lesingekwazi asume sebhudule zishingishane zezulu ziyobachitha abasemhlabeni uNkulunkulu wasemhlabeni wasezulwini eshone phansi izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe alo umhlangano namhlanje umgidi abantu bakusasa uyaphuma umhlangano ngomsombuluko uya eBethlehem itabazwe inkosi imbusisa njengoba umhlangano suvaliwe ngiyanicelela ubaba mkhulu khulilanga kulinyanga yezulu nobaba uthi ngola makhosazana nokubani basene emakhaya bahambelani banivikele ingozi zenokho nofe emakhaya niphephile inkosi imbusisa bese benemukisa konke nikufisayo nekuthandayo inkosi imbusisa Nkosi yamakhosi